Indaba ze1KZNTV ifundela uphilano wakacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Iseqhulwini yokudala uxolo kweIFP neANC kudutshulwe kwabulawa Uthishanhloko eMgungundlovu kanti uGwetshi wadubula wabulala esinqanda mathe sakhe. Unobhala weqembu likaKhongolose KwaZulu-Natal uBheki Mtolo uthi ukuqoka kwethimba elizokwenza ingxoxo zoxolo phakathi kweIFP neANC kungezinye zezinto abakholwa ukuthi zibalulekile ukuthi ke bakwenze ukuze kuzofezeka kwesifiso somntwana okwaphinda angena inkosi uMangosuthu Buthelezi kube nozwano nobumbano phakathi kwalamaqembu. Lobu buholi busanda kumangaza abaningi ngesikhathi kubhala istatimende bufisela kushenge ngosuku lakhe lokuzalwa ngenyanga edlule obekungokokuqala nqa kwenzeka. Emva kokuphumelela obala kobuholi be-ANC kwisifundazwe iKwaZulu-Natal mayelana nodaba oluthinta ukuqoka kwethimba abathi lona elizokwenza ingxoxo zokubuyisana phakathi kwe-ANC kanjalo ne-IFP. Imbiko yakamumva noma engakaqinisekiswa isiveze negama likaloyo oyilungu le-ANC kwisigungu esiphezulu uDokotela Uzwelimkhize ekutheni igama lakhe naye lingamanye labantu abazoba kulona leli thimba. Umtolo lesithangamini sabezindaba waveza ukuthi bakwenza lokhu ngoba bakholwa ukuthi kuyisifiso sikamntwana kwaphinda ngene futhi njengobuholo obusha nabo bayakholelwa ukuthi kubalekile ukuthi bakwenze. Uzokhumbula phela ukuthi umntwana eluhlukile kunabanye ngoba vele uhlelesho futhi akafihli ukuthi yena i-ANC uyinhlangano eyamkhulisa ngezepolitiki, inhlangano yamenza waba yilento yena ayiyona namuhla. Vele uhlele nesifiso sokuthi akafuni ukuthi lufike usuku lwakhe lokuthi uNkulunkulu amthathe emhlabeni engekabi nabo ukuthelelana amanzi nokhongolose. Nathi-ke sifisa kanjalo. Lento esiyenzayo asiyenzi nje ngoba sihlalo, siyenza ngoba ngempela sifuna yenzeke. Yiko sesikhiphe ithimba labantu abadala futhi sesazi baxhumene naye ezoqala ingxoxo zangempela ukuthi kwenzeke babe khona ukuthelelana amanzi phakathi kwethu neqembu leNgadi Freedom Party nokhongolose. Okunya kuvezile baphumelela obala nangokuthi basezoqhubeka baseke loyo ngumengameli uwakuleli umnumzane uJacob Zuma noma ngabe nini mangabe yovela enkantolo. Umsholozi uyena ovimba lecala bangena enkantolo langumqiniso. Ngizokhumbula uba lecala malivela umuntu wayephethe ezokushushiswa komphakathi owayephethe ngaleso sikhathi uKhombisi Bulelani Ngco uyena wazibizela imedia wathi udecide ukuthi angabeki amacala kumsholozi. Kusho Bulelani Ngco wathi decide ukuthi umsholozi ngambeki amacala ngoba ngikholela ukuthi into engithi nginayo alikho ijaji eloyibona limgwebo umsholozi nguphethe lento kodwa umbhedo uyisholena ngomlomane. Lento engicabanga ukuthi ubufakazi umbhedo ubufakazi akho jaji elinengqondo elingamfaka ejele lomuntu laphela kanjalo. Eqhubeka ichaza umtolo uthi njengobuholo obusha bafunda okuningi ngokuhambela labo bongomengameli selokhu bengenile kulezi ikhundla. Umongameli uThabo Mbeki nobaba uMsholozi kusenze sathola ulwazi olunzulu ngokuthi funa kasenze kanjani ukuhola sibheke phambili, funa senze kanjani ukuhlangana nenhlaka ezihlukene zomphakathi nokuthi sazi ukuthi uANC uma ngabe uhola unavigate kanjani ukuhola wenza kanjani kwenza ukuthi wenza amaphutha. Sicabanga ukuthi ukuhlangana nabo kusenze saba abantu abangcono kakhulu nolwazi silithole kubona all extensive. Ngotebogo Sibisi ngiseThekwini. Kudutshulwe kwabulawa Uthishanhloko wesikole eMsunduzi Secondary School eMgungundlovu namhlanje ekseni esemahhovisi esikole. Khulumela kumndeni uVusi Sibiya uthi batshelwe ukuthi kufika indoda izofuna unkosikazi wayo kanti izohlangana nomfowabo oqala othe uma ngeke bezama ukukhulumisana nalomlisa wavela mnqoqoza ke ngenhlamvu. Uthi bese eqhubeka ukuyobheka umkakhe maqede wangamthola ngaphakathi wabuye wazoqedela uSibiya wamdubula washonela khona ke endaweni yesigameko. Ushaqekile umndeni wakwaSibiya kudutshulwa kubulawa ilungu lawo belingithishanhloko uBongani Sibiya obeneminyaka yama-67 ubudala wesikole samabanga aphezulu eMsunduzi Secondary School esenkabeni yedolobha eMgungundlovu. uSibiya owabengithishanhloko wesinye sezikole zamabanga aphezulu iSiyahlomula High esise Ashtown ngaphambi kokuthatha umhlala phansi.
UDutshulwe wabulawa namuhla ekseni esikoleni lapha besesebenza khona. Kanti okhulumela umndeni uyanaba. Ngokuzwa kwethu ngoba nathi besisemsebenzini ehlukahlukene. Mina uma bengifonela kuthiwa angiphuthume la khona umonakalo khona. Ngibe sengithinta ke indodana nayo ibisemkhondeni. Ngathi ayiphuthume la. Uma ngifika la ngamfica nangu umfowethu uselele. Uma ngibuza ukuthi kwenze njani abasebenza khona la ngaphathi esikoleni basibikela ukuthi kunendoda thile engenile lana yathi cela umama wakwayo. Uma esebuzake lo wakithi uthi ngabe kwenze njani wayesethi cha ngifuna uzokhuluma naye ngiyaqeda ngaye wayesethi lo wakithi cha kulungile waphela vele kuyaziwa kusemthethweni ukuthi unkosikazi wakho into ebesicela sicela okungenani nihambe niyoyikhuluma ekhaya indaba noma ntambama lona akazange asaphendula ke uvele wamshanga ngo2 bullet la esifubeni nasesiswini wasedlula la e-reception noma eduze office lelathi omkhulu wase edlulela ehholo la kade ufuna khona lo nkosikazi lo amfunayo uthe uma isebuya engamtholi wabuya futhi wasemshango 1 bullet esemqedela nje straight. USibiya uthi bathembele emaphoyiseni ngophenyo. Kodwa nje uma sizwa sithemba amaphoyisa yiwona azositshena into mhlambe eqondile kodwa uma sizwa ngestaff indaba ibi kanjalo nje bekwindoda ebizocela unkosikazi wayo uma ithi yatshenwa ukuthi cha ndoda lungamdubeli esikoleni amdubeli ekhaya waseqedela umfowethu. Uyabona uma ubona insizwa yakini silele isidindilizile isibheke phezulu kuye kube nezinto eziningi ezimotional ezivuka engqondweni kodwa konke nje ngikusho ukuthi thina njenomndeni waSibiya sidedela ingalo yomthetho thina sizocooperate nayo iyona ezositshena ukuthi kwenzeka njani. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uBrigadier Jainaika usiqinisekisile isigameko. It's alleged that this morning at 08:30 there was an altercation between an employee and her husband at a school in Pietermaritzburg. An argument ensued between the two and the school principal intervened in an attempt to calm the situation. The suspect shot the school principal numerous times before fleeing the scene. The victim sustained multiple gunshot wounds to the body and was confirmed dead at the scene. A case of murder was opened at the Pietermaritzburg police station for investigation. A manhunt is currently underway to trace the suspect, who is known to police. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ukwethu iminyaka eyi12 ebandla ejele wesilisa koneminyaka engama-69 uJohannes Botha ngecala lokudubula lowesifazane abethandana naye wasemtubatuba uMendi Mngomezulu ngonyaka ngo-2019. Likhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ilungu lomndeni uLulu Mbanjwa uthi bayajabula ngesigwebo esikhishwe ngenkantolo yesifundo yaseNgwelezane ukuthi yenze ubulungiswa kuleli cala. Namuhla ke bekusuku olumnqamla juqu njengoba ke imantshi bizokhipha ke isigwebo sika Johannes Botha obabhekene ke necala lokudubula abulale uMendi Mngomezulu maqede ke isidumbu sakhe wasilahla ke emahlathini kudebuduze neplazi lomuzi wakhe. Lesi sigameko ke buka ukuthi ke senzeka ngonyaka u2019 nokubuka ukuthi ke laba ke bebesebudlelwaneni bothando. Inkantolo kamantshi yaseNgwelezane imgwebeke iminyaka eli12 ebadla ke ejele. Namhlanje imantshi eNgwelezane Magistrate Court ecaleni lemeda lika Mendi Mngomezulu imantshi sikhiphileke isinqumo noma isentence yaleli cala leli la khona umsolwa umnomzane uJohannes Botha agwetshwe khona u12 years for imeda wanikwa u5 years for pointing of firearm wanikwa futhi omunye u5 years for failing to lock away ibhamu as prescribed by the Firearms Control Act. Sinokukhulu ukukholelwa ukuthi this will send out a strong message emphakathini ukuthi people who continue ukuthi behlukumeze abantu besimame nezingane lokho sikubiza nge-gender based violence and nama acts of racism bazogcina la ugcine khona umnomzana uJohannes Botha behind bars njengoba namhlanje ezolandwa i-truck nje bewumgquma leqala kabusha. Umama kaMufi uthi ke kwenzeke ubulungiswa njengoba ke ligcine limgojele leli cala. Lokhu ke
kubenza ke bakukhokelwele kakhulu ukuthi ke umthetho udlale indima yawo. Kufanele ukuba ngikhale kodwa uNkulunkulu ungisizile ke ngoba 1 isidumbu satholakala. 2 umlungu uboshiwe kade aboshwa ngalo mhla ka3 March 2019 kuze kube manje besiyothetha icala lakhe. Inkantolo yasempangeni yaseNgwelezane ikhulume kahle yenze kahle ugwetshiwe ngamacala onke awenzile egwetshweni kwakhe sesisenelisekile. Ngaphambi ke ukuthi icala lingene enkantolo iLifeline Zululand ibambiseneke namaphoyisa aseKing Cetshwayo babambeke imashi enokuthula ebilibangiseke ngaphandle kwenkantolo njengendlela ke yokweseka izisulu njengoba ke laba bathi ke bahambisana nokuhlukunyezwa kanye nokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Yizeke noma bejabule ngesinqumo kodwa ke bathi bafisa ukuthi izinkantolo ziwasukumele amacala afana nalawa ukuze ke kwenzeke ubulungiswa ngesikhathi ke esincane. Ngalesi sigwebo esiphumile ngizizwa ngijabule kakhulu ngisibonga uNkulunkulu kakhulu for umndeni wakhe no detective uButhelezo buyena besisupporta siyabonga nje usupporte kwaze wafika la egcineni siyabonga kakhulu asazi singabonga ngani kodwa kakhulu sibonga uNkulunkulu okuyena wasigcina saze safika la. Ngenxa yokuthi usewumuntu okhulile kakhulu ngiyacabanga ukuthi isigwebo kuyisimfanele kodwa siyafisa ukuthi isigwebo ke sikhule ukuze nabanye bezo kube isifundo nabanye abacabanga ukwenza lokho okwenziwe uyena bokubulala abantu besifazane ngalolu uhlobo. Lezi izindaba z1KZNTV mina nginguSamkeliswe Ngqulunga ngibika ngisengwelezana. Kuphazamisekile ukubhala kwevivinyo zabafundi bakaMatikweletsheni esikoleni sobantu secondary school eMgungundlovu ngenxa yombhikisho wamanzi nogesi. Bavuka umbhejazana kabafundi balesi sikole bashisa amathayi bavala umgwaqo nesango lesikole bekhala ngokushaya kwendiva. Bathe banquma ukwenza lokho ngoba iyona indlela ezwakalayo kuleli. Abafundi bakaMatikweletsheni bathe abakhathazekile ngokuthi abakwazanga ukuqhubeka nevivinyo zabo ngoba vele abakwazi ukufunda uma amanzi engekho. Abakwazanga ukuqhubeka nezivinyo zabo zokubhala abafundi bakaMatikweletsheni bakhona la esikoleni samabanga aphezulu esobantu eMgungundlovu njengoba ke abafundi bevuke umbhejazana bashisa amathayi bavala nawo ke umgwaqo bekhala ke ngezinsiza okubala ke amanzi kanye nawo ugesi. Laba ke bathi ugesi ke selokhu wacinywa ngonyaka ofile kanti ke bathe amanzi bagcinile kulona leli viki. Sikhulume nabo ke abafundi ke babeka kanje. Mina ngiyabona lento ongabi khona namanzi nogesi kunga decrease i% la matric next year ukuthi uphase because asikwazi ukungena ama night classes njengoba ugesi ungekho and nje amanzi sengekho ukudla kukho kwesikole and njengengane asiphumi sonke emakhaya afana khona abafika belambile abadinga ukuthi badle la ngebreak so njengoba amanzi engekho abakwazi ukuthi badle asikwazi ukuthi siye toilet njengoba desibhala lo 3 days bekunzima ukuthi sibhale without amanzi because kwesinye isikhathi mawuzobhala utrial uyaba novalo nani so konke lokho ukwehlisa ngamanzi. Amanzi bazivalele wona sesimningi iminyaka bezivalela ugesi asina ugesi umatric akwazi ukwenza ama extra classes ezinye izikole ziyakwazi ukufunda kodwa umatric wethu walana awukwazi ukattend ama extra classes and amanzi bawakhiphile this week angazi ukuthi bacabanga ukuthi sizofunda kanjani amanzi engekho mangabe se-toilet asikwazi ukuthi sisebenzise ama-toilet amanzi engekho asikho right okangempela asikho happy because iy'ngane zo-department baka-minister of finance baka-education iy'ngane zabo ziyafunda thina asifundi lana asinawo amanzi and leyo nto ayisiniki ijustice ukuthi thina sikwazi ukubhala amanzi engekho because siyaba dehydrated and iphepha mangabe unovalo uyadinga ukuthi uphuze amanzi. Kanti ke kuzokhumuleka ukuthi umasipala umsunduzi uphezuke kwawo ke umkhankaso ke obizwa ke ukuthi ke qoqa amamiliyoni okuyilapho ke behambela ke izakhiwo ke ezahlukene bechecka ke ukuthi ke okanye behlola ukuthi ke ngabe ke isimo sakhona samanzi kanye nesagesi ke sisesimweni esilungile yini uma ke bethola ukuthi ke kukokoteliwe okuyilapho ke abasuke ke sebecima khona ukusebenza kwabo kuleli sonto nje esikulona bacimekele izindawo eziningi esihlukene okubala ke nawo ke ihhovisi la Home Affairs kanye ke nazo ke izikole eziningi okubala ke naso lesi esila kusona isobantu high school. Sivisita wonke ama government departments, businesses
kanye nama residential. Ama teams ethu awu2 starting from Monday, but last week there were 3 teams so that we can cover as much as possible. Sizama ukurecover imali. Sikweletwa 5.5 billion in terms of our services. Ama rates ewodwa sikweleta 1.2 billion. Now sekwenza kube ne problem kuthina ukwazi ukukhokhela uEskom umngeni nama services kubantu bethu in terms of umphakathi. Kunama complaints amaningi. I'm sure nani niwafundile amaphepha kukhalwa ngokuthi ama potholes nabasebenzi ba complain ngama tools of trade. Abafundi ke bafunge bagomela ukuthi ke angeke kuze kuqhubeke ukufunda kanye nokufundisa izinsiza lezi abakhala ngazo zingakalungiseki. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisesobantu eMgungundlovu. Ake siye eToro siyabuya futhi mbukele nezinye zendaba. Nina bendlove namandla sibonga siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona sithi ngezihamba phambili. Iseqhulwini yokudala uxolo kweIFP neANC kudutshulwe kwabulawa Uthishanhloko eMgungundlovu kanti uGwethu wadubula wabulala esinqanda mathe sakhe. Iphathimandla zeTheku zithi isaqhubeka nokwenza ke imikhankaso eqhuquzela ukuqoqwa kaDoda enkabeni kwiTheku ukuze kuzogcineka leli dolobha lihlanzekile ukugcina ukwenza ke kukhuleke isibalo seyivakashi ehambela leli dolobha. Namhlanje lezi iphathimandla zigcwaleke italanta ihambisana nosazwayo bemculo eyahlukene ukuqhuba umkhankaso wokuqoqwa kwemfucuza. Bekumatasa emgwaqeni eminingi edolobheni laseThekwini la khona iziphathimandla zeTheku okubalwa uMeya uMxolisi Khawunda usekela wakhe uPhilani Mavundla kanjalo nezinye iziphathimandla zeminyango eyahlukene nosaziwayo bebekade behambela indawo ezahlukene becosha uDodi ngenhloso yokugqugquzela ukuthi idolobha kumele lihlale lihlanzekile. Onguswetswebhu kwikomiti lezokuhlaliswa kwabantu kuwona uMasipala iTheku uthi lolu uhlelo abazolenza inyanga yonke njengoba begqugquzela ukuhlanzeka ogcina keka izivakashi kuphinde kukhuliswe nomnotho weTheku. Siyacela ukuthi abahamba ngeemoto abagweme ukulahla emawindini izinto nabahamba ngenyaba bagweme ukuthi umuntu noma ngabe bedle aphula mayiseqedile alahle phansi. Siyacela nje ukuthi inhlanzeko asihambise phambili ngoba uma iTheku ihlanzekile kuzokwazi ukuthi igqugquzele abavakashi ukuthi bavakashe eThekwini. Ngokufika kwabavakashi ke siyakwazi ukuthi sibe nemali esitholayo through tourism ezokwenza ukuthi sikwazi ukuthi silethe ingqalasizinda ebantwini. uDuduzane Zuma naye bengomunye wabantu bebekade beyingxenye yokukhuculula idolobha iTheku njengoba ethi kubalekile ukwenza lemkhankaso efuze lena ukuze abantu bezohlala endaweni ehlanzekile. I decided to join today because this is something that we do almost on a daily basis. It's something we believe in because it's less about cleaning, it's about creating a new understanding, a mindset shift and a lifestyle around keeping our cities clean. Because if we can deal with the issues of the inner city, of townships, of shack dwellers and informal settlements, keeping them clean, then everything upwards is easy. And I think that's the main reason that we're here today, to make a difference in whichever way we can, working with other people. Abaculi abahlukene basibabone kubalekile ukuba ingcina lemkhankaso njengoba nabo bengabahlali bakulona idolobha iTheku. Bafethu ayikho into ebaleke njengokuthi indawo esihlala kuyona siclean. Ukuba clean kusondelene noNkulunkulu. So if singayiclean indawo sisayiclean noba if ingcoliso ayithini. So akuba umsebenzi wonke umuntu not abantu abaqashwe uMasipala kuphela ukuthi besebenze but akuba umsebenzi uqikelela ukuthi kunemigqomo la uhamba khona othola into oyidlayo noma into ethunjini uzama ukuthatha uDodi ufake emgqomeni akubulali umuntu kuyenzeka kulula. You know konke ngibukele lapho ukuthi kanti lo msebenzi wenziwa labantu nzima kanje because I always thought man ngibona bekotela mnandi truckini bethatha imigqomo ekhaya bayifake yabo uthi yasenza mnandi lento ngathi ngathola ilift but no ziyakhala kwangempela emgwaqweni. Khona la sifike khona kungcolile kuyanuka fanele sifake izandla ngaqale nganyanya wathi baba uMeya uKhawunda wathi cha woza majola nizele lokho kuphela ngafika ngaliba amavundla wacha amajola ngenani khona la. So it was a wonderful experience for me. I've never had this experience before. Lo mkhankaso kuthi uzokwenziwa amaviki wonke kuze bakuphela yona lenyanga. NguTebogo Sibisi ngiseThekwini.
Owesilisa okhubazekile waseMbabe kwesakamthetho empangeni enyakatho KwaZulu-Natal kwadi 8 ngaphansi kwamasipala uMfolozi uLindokuhle uthi abantu abakhubazekile bangathuli bazivalele endlini kepha mabazwakalise usizo abalidingayo. Khuluma neziko lezindaba uMncwango ngenkathi enikelelwe ngesihlalo sakhe sinamasondo esihamba ke ngogesi. Imiyalo masipala uMfolozi uzwakalise ukujabula ngokuthola lesihlalo kwazisa ubesehlala ngokuvaleleka kendlini angakwazi ukuphumela ngaphandle. Ujabule kwavelela umhlatho wesilisa wakwesakamthetho okhubazekile ngenkathi enikelelwa ngesihlalo esinamasondo esisebenza ngogesi. uLindokuhle Mncwango oneminyaka ama-25 uthi impilo yakhe ibisinzima emva kuba bengesenalo lolu hlobo lwalesihlalo nolwaphoqa ukuthi agcine esishiyile esikoleni. Elandisa ithimba lesindaba unxusa abantu abakhubazekile abadinga usizo kuba bangathuli bafele ngaphakathi kodwa bakhulume ukuze bathole usizo njengaye. Ngijabula kakhulu ukuthi sengikwazi ukuphila ngesihlalo kade ngisebenzisa before. Khona ibe kunzima. Manje bese ngakwazi ukuyinqaqa nje ngiyobona abantu. Yabo like phela umfana mina yabo. Ngiyabona abanye abantu nje. Ngikwazi ukubhenda ukubonda nabanye abantu. So namhlanje hayi ngizomkhulekile. Stress sami ngathi siphelile nje. Sengizokwazi wela impela mina normal ade ngiphila before. Hayi into ebalekile kubantu abanye simele bekhuluma. Uma uzothula ngeke uthole usizo. Kwakhona isihlalo vele nami lokhu ngikhulumile uma uzothula nje ngeke uthole usizo kumele ukhulume abantu abakanje kumele bekhulume. Usizo bazothola noma kanjani. Singathini singafeli ngaphakathi. Lensizwa konke lokho ikwenzelwe uMasipala uMfolozi kanti imeya loMasipala uXolani Bhengu uthi babone kufanele ukuthi basize balekelele lapho bengasiza khona. Phakathi kwezinto abazenzelele lo mndeni ukulungiswa komuzi kabusha baphinde balungise nalapho kungena khona isihlalo kanye negulosa kulomndeni. Esikumisile ngemva kokuba uward councillor ehlabe ikhwela ngesimo somfowethu uLindo ikakhulukazi nje basibonile indoda leyane yondlekile so besebenzisa inqola le esebenza ngogesi ngamabhetri so isinesikhathi esideke so ke impilo yakhe bese kuyenza ibenzima engasakwazi ngisho ukuphuma abone ezinye izingane ilabe ade sefila khona ezibona khona ukuthi kushuthi uhlukile kunabanye abantu so ke safika ke lana sasibona ke isimo sasesibophezela ukuthi cha sizoyithatha inqola sambe siyoyiqala phansi silungisa siyenze ukuthi bese simeni sathola ukuthi bekade kuyinkinga ngisho sikhona ke ukungena la endlini bekubekwa amaplangwe sometimes mayengekho umuntu ozombambela amaplanga akakwazi ukungena endlini sase siyayibophezela ukuthi cha sizokwenza lokhu esingakwenza nje basimenzelele ramp lane and then sase sizama ukuthi sipende nendlu sabalethela negrosa. uBhengu unxuse ukuba abantu abakhubazekile bangavalelwa ezindlini ukuze bathole usizo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abani maphumulo kwesakamthethwa. Ikhansela kwad 15 uMasipala Renkonyeni uSifundo Ngwane uthi iphendulekile imithandazo yakhe njengomnyango wezokuthutha esifundeni uGuwethula usonkontile kozokwakha umgwaqo uD150 eNcwanguba ongakhahlanyezwa ke zikhukhula. Lo mgwaqo uhambe ke cishe kamatekisi angaphezulu kwekhulu. uNgwane ukusho lokho ekhuluma neziko labezindaba eNcwanguba Fairview. Nakuba kube umgqiqo omude kuxoxiswana nomnyango wezokuthutha esifundeni ugu ngokulungiswa komgaqo ohlanganisa iFairview neMagog uD150 umphakathi uzothola ukuphumula njengoba lo mgwaqo usuzoqala ulungiswe. Ngesikhathi seyikhukhula kwakungahambeki kuona kulomgwaqo kugcwele udaka nala sahlangana khona nomunye wabasebenzi bomnyango umfowethu uShange okuyena sakwazi ukubonisana ukuthi ukuze sikubalekele lokhu ukuthi kungenzeki esikhathini esizayo ukuthi la izigcina imoto zingahambi inengenziwa sabe sesivumelana ukuthi cha mhlamba ke senze isicelo esibhalwe phansi nawo uzolekelela ukuba mhlambe bekunganjani ukuthi indawo yaseNcwanguba eselokwathi inhlo ihlale inezinselelo ukuba kuhambeke kalula kuyona ukuthi mhlambe ifakwe ukhonkolo. Cishe ngosuku amatekisi ahamba la awu20 ethutha abantu ephindelela edolobheni esayiti amanye eyayithekwini ehamba kuyona lentaba ekubukhulu ukuhamba kuyona sesibona ukuthi okungenani umthwalo usuzothi ukwehle emahlombe ethu sithole nesixazululo. Kanti usihlalo wemboni yamatekisi asemzumbe uthi ubunzima ekade bebhekana nabo kulomgwaqo ubudala bakhande izimoto zabo njalo kodwa sebenethemba
ngokubona umnyango ungenelela ekulungisweni kwalomgwaqo. Besithwele kanzima kulomgaqo. Kodwa ke namhlanje ikhona inhlasi yethemba uma sibona ukuthi i-Department of Transport khona into esisamela yona. Sibonga kakhulu nje nangendlela abachaza ngayo into ezakwenzeka ngayo ikhombisa ukuthi mhlambe inkinga yethu seyizosolveka for this thing. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uSgananda ngiseFairview. Ake siphinde sithi shelele ezitolo siyabuya futhi nezinye izindaba. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu losuthu olumabheshankoni inyokane kuhlazana amaZulu FC akwaZulu Natal asememezela ukuthi asevula isitolo kesisha la azobethengisa khona imikhiqizo yaleli qembu eThekwini. Esinizathu why we decided ukuthi sibe nesitolo is because amaZulu is a big brand and sizama ngazo zonke izindlela ukuthi lelo gama lamaZulu likhule even more and sibe iqembu elenza izinto kube lona eliqalayo ukwenza izinto. Kubonakala lenza kahle kakhulu bala ukuthi kophela u2 years manje mhlawumbe iziphi izinto enike nathi ukubhekana nazo and nadlula kanjani kuzona. Ziningi ubuye ukhumbule ukuthi khathi sithenga thina singena ezumndeni wakaZungu singene during iCovid so beziningi ingqinamba yes ezidlule kuzona ziningi kakhulu I mean eyodwa nje engayibala is ukungavumeleki kwabalandeli einkundleni zokudlala ukuthi zibukele lona lelo bhola which means iqembu or iclub or ibusiness lelela amaZulu alikwazi ukuthola irevenue from ukufika kwabalandeli bezobukela ibhola and isibalo sabantu abalandela amaZulu singekho kakhulu. Abantu abafuna ukuxhasa amaZulu abayiboni ivalue yokuxhasa amaZulu because abekho abalandeli ayikho idatha yabalandeli and abalibukela abalandeli ibhola balibukela einkundleni balibukela emakhaya. So that is just one or two of ama challenges esike sahlangana nawo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina besilo ziyaguqa besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.